U-Ayanda no-Wokuhlolwa Ndlovu badlula emhlabeni ngesonto eledlule kwathi emihle yena obese kuthenjwe ukuthi uyalulama kwagcina kumenele naye ukufa. Emihle bephalaza namehlo nje eshona phakathi eyelo. Inja engathi yadla umphalazo wabo. Umama wezingane ezingasekho akaduduzeki kuze kube yimanje kanti umndeni uthi akukho ukududuzeka osazokuthola uma uthola umbiko ovela esibhedlela ngoba lokho akuzukuzibuyisa izingane zawo. Akekho right. Noma ukhuluma naye nje kokunye ukakuphendule nje. Mebesitshela ukuthi upoison kuyafana nje. Vele azisekho ingane zasesiswami. Okuyindida kakhulu ukuthi umkhulu wezingane uthi naye kwamxina ukugula okufana nokwabo kodwa wayengekho ngesikhathi abazukulu bedla lesi sidlo sasebusuku. Ivele iqale lento iqalela kumina. Vele nami ngifikele ukuthi ake ngiye etoilet. Hambe ngiye etoilet. Toilet ke ngiyongena emobeni. Ngale ngathi ngisatoilet kuvele kuyijiji inhliziyo vele ngibuyise. Ngangeke ngikwazi mina ukutholana naloko kudla ngoba lokho kudla abakudlayo mina ngivele ngekho ngihlala lapha la ngihlala khona. Umphakathi uthi usunovalo lokudla noma ngabe yini ngoba awazi ukuthi yini ebulale izingane. Emva kwemfihlo ke bese belandela umndeni ukuthi mhlambe ngabe yini le abayidlayo. Ikhansela lendawo inkosi uBhekani Mngoma lithi amanzi endawo akusiwo abulale izingane. Sengingawakhipha eceleni ngoba amalungu omphakathi asewaphuzile nje amanzi. Awanalutho futhi athi cha thina siwaphuzile sinalutho. Emihle obeneminyaka eyi10 nomuvo kulindeleke ukuthi afihlwe ngolesihlanu kanti imphumela yokuhlolwa kwezidumbu ibingakaphumi.